ngiyabikela abukela bakhona emakhaya okhuluma komthandazo lamini P30 Mpumalanga mbukelo khona ekhaya. Ngijabula bakhona emakhaya yonke into nasemuva nasendulo eyenziwa neinkomo azikhandelwa iziko lazo ukuthi inkomo zande zibe ziningi nemuzi wawubethelwa ulungiswa nedlozi ekhaya belifakwa. So esikwenza manje okuhambisana nesintu akusho ukuthi sekuphumile elayinini kaNkulunkulu, akuphumanga. Senza into eyenziwa bomkhulu bethu. Njengoba udla umuthi babefutha, babephalaza, babegeza, baklina amagceke abo, bazikline futhi nabo. Umuntu enesilonda esithile befuna imbiza ayiphuze noma kuthiwa ibhande noma beyini bese umuntu uyaphila. Noma unenkinga yekhalo abe aya kubantu besintu. Lithi iBhayibheli kukhona umuntu ethile wayegula, wayengadingi into eyiningi, wayedinga izinyanga ukuba zihlanise ihlahla zimelaphe embukelo khona ekhaya. Le bhizinisi lakho lingafuna ukusukuma kahle, sukuma mbukelo khona ekhaya uyofuna induku ukuthi lisukume ibhizinisi lakho. Lo mzi wakho pekuhliphika hamba ufuna thula du, hamba ufuna intelezi ukuthi emzini wakho hlale kube nekuthula, abantwana ekhaya noma kumndeni wasekhaya ukwazi ukuthi ulale kahle, molele ebusuku ujabule ukhululeke. Ikhaya mbukelo khona ekhaya liyachela. Nawe ngesimo sakho yaziklina, uyafutha, uyageza. Umthandazo lamini nje mina ngikhule ekhaya kuthiwa kuyayiwa kumuntu wesintu ufuna umuthi, hayi umuthi wokuganga. Umuthi ungawufaka kakhulu enhloko, beka uNkulunkulu phambili, idlozi lakho phambili, usifake nesintu entweni zakho zenza ngoba uphila emhlabeni. Bese into yasidinga as long usaphila emhlabeni kumele ukuthi impilo yakho uyilungilungise. Impilo inekuhlabahlabeka, nenkinga zenzakala emhlabeni, ngaba nyiphi inkinga ongayicabanga. Ufuna umsebenzi, kuyaphahla mbukelo khona ekhaya. Yonke into yakho mbukelo khona ekhaya uyayigezela, uzilungise ukuze khambele ini into zakho. Kukula kubusisa mbukelo khona ekhaya. Sokhuluma umthandazo lamini uthi lungisa impilo yakho, lungisa ikhaya lakho, lungisa umndeni wakho, uyilungise nawe. Yonke into mbukelo khona ekhaya iyalunga, akukho kungalungi. Jehova abe nawe usuku nemini. Kukhona kimi nonke eniphuphisa izinto nikhohle ngathi ningeze kukhumbula. Hlalule ithunya zenu, amadlozi enu, nibe nenhlanhla kukhanye nje yonke indawo. Mthandazo lamini senza ngesintu mbukelo khona ekhaya. Siyahlola ke futhi la ekhaya ufikile, hlola ke sibuko nemukude mbukelo khona ekhaya. Ehlolela but kahle kahle ngokuqiniso into zesintu azivezwa noma nje ama-social network, ngokuba manje ngoba nabantu abakude abafuna ukwazi laba hamba bayothola khona usizo. Umuntu ugcina sakuphupha athi awu lo muntu ngeke ngamphupha, awuthi vele ngiyekweni vele umuntu ukhona ngamampela, awuthi ngiyekuye. Bazi kahle nje abantu abadala ukuthi usukela kudala abantu besintu bangaveli ama-social network. Umuntu wesintu buhamba umfune uze umthole, usugcwele ibhasi nje uhambe ushone ejozini, hamba ushone eSwazini, hamba ushone kuphi uthi akekho umuntu emanzi nje lapho inyanga la bathi hayi ukhona ubani umthandazo oshaya ungenile kanjalo ungazi umthole kuphi social network. Into bezenzeka ezimbukelo khona ekhaya. Awu Nkosi yami, ukuyani bosesi.